Lisishayile ihora lesikhombisa kusihlwa Umvikeli nazi izindaba esikwethulela zona bukhome komkhulu SABC Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze ngalesi sikhathi. Ibhekwe ngabomva Inkulumo kamengameli wezwe azoyethula ngehora lesishiyagalombili khona ebusuku nje. Amaphoyisa aKwaZulu-Natal azingela abasolwa kulandela ukuphanga okwenzeke eMandeni ogwini olusenyakatho yesifundazwe. Limangaza abaningi iqembu laseThekwini elidlala ku-ABC Mutsipe League selifinyelele kuma-quarter final eNedbank Cup kanti ke kulindeleke ukuthi libhekane nompetha be-Absa Premiership. Umengameli uCyril Ramaphosa wethula inkulumo ayibhekise ezweni kusihlwa nje. Njengamanje ke sixhumana noMzwandile Mbheje ozosibikela kabanzi ngokwenzeka khona njengamanje. Sikubingelele Shandu, awukusitshele bathina basikubebunda ngokuqukethwe ile nkulumo esilinde kangaka nesibheke ngamehlabomvu. Sibonga kakhulu noxolo sibingelele nababukeli nebala uzokhumbula ukuthi emavikini nje amabili edlule umongameli wakhuluma nesizwe mayelana nodaba ke lolu oluphathelane nezindaba zeCovid lapho ke ayishilo ukuthi aseside isikhathi ngaphambi kokuthi lo mthetho phela kuthiwa i-state of disaster uzokhumbula lo mthetho owenza ukuthi ke sigqoke ama-mask silandele zonke izinhlaka okumele zenze ukuthi sihlale siphephile wayesekuphuma ke usomqulu othi ke abantu abasho ukuthi ukuze mangabe sesisusiwe lesi state of disaster kumbe lo mthetho yini okufuneke mhlambe yenzeke umongameli ke kulindeleke ukuthi ke esitshele ukuthi uma ngabe kuukuthi baqoka ukuthi beyisuse i-state of disaster yini ezofakwa ukuze phela ke abantu beqhubeke nokuphepha uzokhumbula ke ukuthi okunye futhi noxolo ukuthi kunokungabazana futhi manje kubantu ukuthi bethathe imjovo enye into umongameli azokhuluma ngayo ukuthi ke njengamanje ngoba sikubonakele ukuthi udaba lweCovid into ezohlala ikhona yini into kuzomela ukuthi abantu beyenze ukuze bekwazi ukuthi behlale bephephile uzophinde ekhulume futhi ngalokho ngendlela okulindeleke ngayo enye ke futhi ezobaleka kakhulu ukuthi uma kuukuthi ke umnotho ngempela kufuneke ubuyele esimeni ukuthi izwe kumele libuyele esimeni esijwayelekile asithi sinayo le Covid kodwa sibe sineyinhlaka ezokwazi ukuthi uqinisekisa ukuthi siyaphepha enye ke izinto umongameli okulindeleke ukuthi ke eqinisekise ukuthi uyakhuluma ngayo lapho uzokhumbula ukuthi emavikini ambalwa uhulumeni washo ukuthi ke akusekude ukuthi izwe libuyele esimeni esijwayelekile nakwamanye amazwe omhlaba lokho sekuyenzeka futhi ke namanani abantu mhlambe ababhubhayo lesifo asephansi kakhulu yebo abantu basehayiqeka kodwa akusephezulu kakhulu into ezoqinisekisa ukuthi mhlambe abantu bayabuyela ngoba phela nomnotho waseNingizimu Afrika uyasokola kakhulu enye izinto okufuneke ibhekelelwe yikho ke lokho umongameli Ramaphosa ezokhuluma nesizwe esikhatheni njengehora ekusuka manje. Sibonga kakhulu ke Shandu ngalowo mbiko nangempela ke silindele inkulumo kamengameli ingehora lesishiyagalombili khona namhlanje. Umvikeli womphakathi kumele enze umsebenzi wakhe nami ngizokwenza owami. Lawa ke ngamazwi ashiwo umengameli uCyril Ramaphosa ngesonto khathi ebuzwa ngomvikeli womphakathi. Umvikeli womphakathi ubusisiwe eMkhwebane uthumele amaphepha enkantolo okuphoqa ukuthi iPhalamende likazwelonke likumise ukubheka ukuthi ingabe kufanele yini ukwengamela isikhundla akuso ukuze umengameli angammisi. Kusenjalo iDA ithi lena eminye nje yemizamo kaMkhwebane yokuzama ukubambezela ukumiswa kwakhe kanti iEFF ithi lesi sinyathelo sikamengameli sibonisa ngokusobala ukuthi ungumuntu othanda ukulawula abantu futhi kukhona abantu abazingelayo. Lamaphepha afakwe uMkhwebane enkantolo uhlose ngawo ukuvimba umengameli uCyril Ramaphosa ekutheni amise emsebenzini nePhalamende lingaqhubeki nokuphenya ukuthi ingabe ukufanele yini ukuba kulesi sikhundla. Ufuna nokuthi inkantolo ithathe njengento engekho emthethweni ihoxiswe futhi incwadi kaSomlomo wePhalamende uNosiviwe Mapisa Nqakula egqugquzela ukuba amiswe. iPhalamende lithi lizosiphikisa lesi sicelo sikaMkhwebane. We will therefore oppose the application of the public protector. We also wish to state clearly that the work of the Section 194 Special Committee is continuing. The Constitutional Court gave a very unambiguous clarity on the work of the committee and therefore its work is ongoing without any interruption. Umengameli ephawula ngalolu daba uthe yena wenza umsebenzi wakhe. Well, the public protector has to do her work and I will do my work.
So each one of us, we have our tasks and jobs to do, and we must do our work as best as we can. I-DA ithi isinyathelo sikaMkhwebane sokunikela enkantolo singeminye nje yemizamo yokubambezela ukumiswa kwakhe. And now all that has to happen is the public protector has to face accountability. It doesn't matter how many times she tries and how many points in limine she raises. She will be held to account and she will appear before Parliament. I-EFF ithi ifuna ukwazi ukuthi ingabe kujahwephi ngalokhu ngoba vele ihlandla likaMkhwebane lokuba umvikeli womphakathi liyaphela ngonyaka ozayo. Umholi weqembu unxuse iParliament ukuthi lilinde isinqumo senkantolo ngaphambi kokuthi liqhubeke nophenyo lwalo. We can't cry as if we have no recourse. We cry because she's not ruling in a manner we want. President Ramaphosa has become a devil, and this will haunt him. Umvikeli womphakathi uqokwa njalo emva kweminyaka eyisikhombisa kanti uba kulesi sikhundla ihlandla elilodwa inkontileka yakhe ayivuselelwa. Amaphoyisa akwaZulu Natal azingela abasolwa kulandela ukuphanga okwenzeke eMandeni ogwini lwasenyakatho yesifundazwe. Kukholakala ukuthi iqembu labalisa ebelihlomile lithumbe izisebenzi eziyishumi zesitolo esikhulu eSundumbili. Intatheli yendaba zeSABC uSimpho Emakhanya kanye nomthwebuli wezithombe uThulani Ngcobo baphuthume kuleya ndawo babuya nalombiko. Amaphoyisa kwaZulu Natal namhlanje ngekhathi zasekuseni abiziwe ke lapha kule ndawo yaseMandeni emuva kokuthi kugasele igebengu eziyi-6 ebekuthiwa ke besihlome ngeinhlobo ezehlukene zeyibhamu zizobamba ke inkunzi kule sitolo esingemva kwami. Kuthiwa ke ukuhamba kwesikhathi izisebenzi zalapha kule sitolo zibe sezikwazi ukuphuma zibaleke. Ezu-10 ke ebezivaleleke ngaphakathi kule sitolo ngesikhathi labasolwa ke begasela kule sitolo. Kepha ukuzwa kabanzi ngokuthi kwenzakaleni la asamukele loyo okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uBrigadier uJ Naika. Brigadier, asikubingelele sikwamukele eindabeni bese siyabuza ukuthi lento eyenzeke la singasho yini ukuthi abasolwa bebethumba izisebenzi zalapha ngaphakathi? Yes, when the staff arrived for duty this morning, they were confronted by 6 armed men who were armed with rifles and pistols. They forced the staff into this shop and held them hostage for a short period of time. They were demanding cash from the staff members, and 7 of them were pushed into a cold storage facility. But what they didn't know was that shortly afterwards, the robbers fled without taking anything. Were any of the employees that were held inside injured during this incident? No, fortunately they were not injured. Obviously the ones that were held in the cold storage facility were suffering from severe low temperature because they were held in the cold storage for quite a while. But they were not injured, but they were highly traumatized. Thank you very much for your time. Thank you, Simpira. Okay, uBrigadier J Naika ke lo okhulumela amaphoyisa la kwaZulu Natal ecacisa ke ukuthi ngempela abasolwa abayisithupha bagasele la kule sitolo ngekhathi zasekuseni ngenhloso yokuthi ke bezoduna ke le sitolo. Kepha ke okwenzekile emva kwalokho ukuthi babe sebekwazi ukubaleka ngesikhathi amaphoyisa efika bebevele sebengasekho kule sitolo. Kuke kwaba ke nesigameko la khona kubanjwe khona ke izisebenzi za kule sitolo engithi eziyishumi ngalesikhathi kwenzeka konke lokhu. Emva kwalokho ke emva kokufika kwamaphoyisa zibese zikwazi ke izisebenzi zalapha ukuthi ziphume nazo. Azikho ke izisebenzi ezilimalile kulesigameko, kepha amaphoyisa athi ke ayaqhubeka nophenyo njengoba ke sisho nje ukuthi sebebonke abasolwa bayisithupha abasagcwele ke amathafa. Njengoba sikhuluma nje amaphoyisa kwaZulu Natal athi ke uphenyo luyaqhubeka. Ngibusele intambo kwenegoli. Siyakwamukela uma ngabe usanda kungena utabelo liphambili besibike ukuthi ibhekwe ngabomva inkulumo kamengameli wezwe azoyethula ngehora lesishiyagalombili khona ebusuku nje. Kuzobanjwa Inhlolokhono yezazi zezomthetho eziphezulu kusukela kusasa ezikhundleni eziningi eziphezulu kulo lonke elakuleli. Bazovela ngaphambi kwekomishana yezomthetho eSentini eGoli. Ngonyaka odlule ikomishana yagxekwa kakhulu ngendlela ehambisa ngayo lolu hlelo. Manje kubonakala ke sengathi kuzoshintsha izinto.
Ezobulungiswa ziyingxenye emqoka yentando yabantu kulelizwe. Kuwumsebenzi ke onzima ukuqoka amajaji afanelekile kuzo zonke izinkantolo zezwe. Ikomishana yezobulungiswa izoba nenhlolokhono yamajaji ezikhundla ezinkantolo khona kuzo, eyomthetho sisekelo, eyokudluliswa kwezinqumo zezinkantolo kanye nezinye izinkantolo. Le komishana ke yaxekwa ngendlela eyenza ngayo umsebenzi wayo. One of the loudest criticisms that we've heard about the JSC is just the inconsistency in how it performs its job of interviewing candidates. We've seen over the years a fluctuation of the issues that are taken up. Some of them are irrelevant towards finding out whether someone is suitable to be a judge. Others are really an opportunity for the politicians or the lawyers to sort of bring in other issues that are not related to the process. And so that has been the biggest criticism. Khathi kunenhlolokhono yenhloko yamajaji entsha ngoNhlolanja. Kunabanye ke okomishana okwaphakanyiswa kuba bahoxe kuyo. Emva kokuxekwa sekube nezinguquko ohlelweni olusha lwenhlolokhono njengoba sekunokomishana abasha. Bephendula ngezinhlolo zokuxekwa kuzoba nezinguquko kule nhlolokhono yamanje. What we've seen now and coming into this session is a commitment by the JSC to change. We've seen that they've set aside today to discuss the mandate of the JSC, and that's important because it's an opportunity for the JSC to reflect on what has happened over the last few years and to change the way it does things. Luyaqhubeka ke uhlelo olukhethekile lumhlahlandlela ngaphambi kokuba kuqale inhlolokhono kusasa. Kugqame kakhulu ubumbano nokuqiniswa kwamaxhama ezokuxhumana phakathi kwamakhosi ase-Afrika nawomhlaba abehambele indawo yaseMsinga emaphakathi neKwaZulu-Natal ngempela sonto. Bekutheleke amakhosi akoGhana, oNigeria kanye nase-Uganda. Kukhona nabaphuma eMelika imbala. Imeya yaseMsinga ikhansela uMletheni Ndlovu ichaze lolu hambo lwamakhosi njengolube nempumelelo kakhulu. Ithi lamakhosi ahlabeke umxhwele ngesikhathi ehambela izindawo ezingamagugu aseMsinga. Intokozo enkulu kimi lokho okwenzeka namhlanje futhi ngingakubiza ngokuthi kuwumlando noma kuyingqophamlando ngoba ngicabanga ukuthi emakhosini angizalana noma angishiye kulesi sihlala akaze kwenzeka. Lo mcimbi bewuhanjelwe na inkosi abeSuthu uPhalanga Molefe wesizwe sakaMolefe eNquthu. Nochaze ngezinto abazifundile nganomhlangano wokwabelana ngolwazi kwezamasiko. I come all the way from Uganda, eastern part of Uganda, to the Zulu land, very far up to here. Why? We want to venture on investment areas in order to support our kingdoms. Nawo amakhosi ase-Afrika awavali umlomo ngalokho akufunde eMsinga eKZN. Bonke bavumelana ngazwilinye ukuthi le ndawo isawagcinile amasiko. Babe sebenxusa ukuthi kube khona ukusebenzisana phakathi kwalezi zizwe zamakhosi aseMsinga kanye nezindlu zamakhosi asemazweni abo. Beluphansi uhwebo lwerandi eMarket namhlanje. Libiza R14.59 edoleni laseMelika, libe u19.14 kupondo, kanti lingu16.02 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1.26. I-JSE ivale inkomba yezabelo yenyukile. Igolide libiza $1,929 i-ounce, iplatinum ibiza $984 i-ounce, uwayela ongahluziwe ubiza $107 umphongolo. Limangaze abaningi iqembu elidlala emazingeni aphansi ISummerfield Dynamos ilona kuphela iqembu eligijima ku-ABC Mutsipe eselifinyelele kuma-quarter final eNedbank Cup. Leli qembu laseChartsworth eThekwini lizotholana phezulu nompetha bePSL iMamelodi Sundowns ngomgqibelo. Impi efaniswe nekaDavid noGoliath njengoba iSummerfield Dynamos FC izobe ibhekene neSundowns ePitoli ngomgqibelo. Leli qembu laseChartsworth selibhinqisele ngancane amaqembu ayisithupha kubalwa noThongathi FC edlala ku-National First Division ukuze lifinyelele kuma-quarter finals eNedbank. Sithola ukuthi sizodlala neSundowns. Kwaba khona lokho ukuthi sibe nalolu valo ezithimu eyenza kahle kodwa kusukela lapho until kuze kube manje
sakwazi ukuthi si-accepte sesi-ready ngayo yonke indlela ukuthi singadlala ne-Sundowns. Siyazi ukuthi siyobhekana nani but siyimisela ukuthi nathi siyibonakalise njenge-ISummerfield Dynamos. I-Dynamos iqeqesho makade bona uClinton Larson oke wanqoba iligi njengomdlali ne-Manning Rangers yalapha eChatsworth. Leli qembu linabadlali abayisikhombisa aseke badlala ku-PSL. But it's the type of games us underdog coaches and players should relish. You know, these are the challenges we look forward to when, you know, very few give you a chance to get a result. Abalandeli baleli qembu eChatsworth bathi bawulindele ngabomvu lo mdlalo ne-Sundowns. So le game esoyidlala ayangisabi kuzoba igame yangampela. I-Dynamos FC ithi sohlelweni lokuba ku-PSL eminyakeni emihlanu ezayo. Ey'ndabeni ze-SABC ngikuvusi Khumalo eChatsworth. Mangibonge noxolo sisho sithi kwaze kwentokozo Umvikeli ukuthi sihlangane enyangeni kaMbasa njengoba sesisho sithi ke makhulu kakhulu amathuba emvula kakhulukazi engxenyeni eseLimpopo uyongena kuzo zonke indawo ezilapha eMpumalanga ebusuku banamhlanje abe makhulu ngokuphakathi mawungena lapho konodwa isikole saseFreystata eGauteng kanjalo nakwezi nasengxenyeni eseMpumalanga neEastern Cape uyongena lapha kwaZulu Natal kanti ke masamba siyongena kakhulukazi engxenyeni esentshonalanga mancane nje singawalindela amathuba kakhulukazi ke ogunyo seningizimu ntshonalanga ebusuku banamhlanje kanti kusasa uyasondela umsingo bandayo usondela namahla amathuba okanye abe makhulu nje amathuba lapha kwanyango ogugulethu abe mancane kodwa mawungena kakhulukazi ke endaweni ke ezimaphakathi lapha kovusile ukuya njalo lapha ko Riversdale kakhulukazi ke ngaseningizimu abe mancane futhi mawungena kakhulukazi ke ogunolo lapha kwaZulu Natal nasenyakatho siyongena kakhulukazi ke engxenyeni eseMpumalanga kwala seFreystata naseNorthwest ixakile ke inkungu yasekuseni kuzo zonke indawo ezingapha ngaseMpumalanga kanti ke iSouth African Weather Service iyaqhubeka isinikeza isixwayiso esilapha kusigaba sesithuphi kakhulukazi engxenyeni ezilapha eLimpopo kwehlela ke ikakhulukazi eMpumalanga ebusuku banamhlanje kanti ke lapha ikakhulukazi eGauteng nakwezinye indawo ezilapha kwaseFreystata singathanda ukuthi isixwayiso sibe lapha kwisigaba sesibili uyongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezingaseningizimu eFreystata awubheke nje amazinga okushisa ngisho ngithi ke nakusasa singalindela nje imvula ke ezinamandla kakhulukazi ke lapha ngasenyakatho ezilapha kwisigaba sesithupha ezingahambisana nekhukhula lifuthumale nje ebusuku banamhlanje engxenyeni eziningi okanye lipholile kanti ke masamba siyobheka ngophambi kwenhlamvu yelanga solindela ukuthi lithande nje ukuthi lifuthumale ngamandla lapha kwaZulu Natal liphole kwaleseGauteng ngapha ngasentshonalanga silindele ukuthi ke kubande lapha eKhalvini angivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Siphetha ngezithi indimbane zosonkondlo zibuthane eMthatha Eastern Cape emcimbini izwi lembongi Arts and Cultural Festival. Izwi lembongi Arts and Culture Festival ifuna ukubuyisa isithethe sokuponga mbombozone zeli. Le festival lena ibaluleke kakhulu kwicala lokugcina inkcubeko yethu, amasiko nezithethe, umnombo nemvelaphi yethu. Imbongi zikwathi oku kudlala indima enkulu ekugcineni ubuthina. Buninzi ubunzima esibhekana nabo ngoba ifestival ezilolu hlobo zidinga imali ziphinde futhi zidinge nabantu abalwaziyo ulwimi lwethu engeke sikwazi futhi ukubafumana nje mahala. Amagosa aseburhulumenteni ebeyinxalenye yalo miyadala. Inkokheli zomthonyama zithi imisitho ehlobo lunje mayingabanjwe ngeHeritage Day kuphela. Imbongi azixatyiswanga namhlanje kuba ngathi nje umuntu uyaziphambanela nje nxa ibonga. Kanti ke ayento enjalo abakhosi ke umkumkani uZulubanzi unento emhluphayo ngalento kuba kungakwazi uba khona ukuxhaseka kwembongi ebukumkanini. Iyayiphuhlisa kakhulu inkcubeko yethu lomsebenzi. Enye into ebalulekileyo ngayo inika imfundiso yokubana bawuhloniphe umsebenzi wabo. Imbongi zimemelele kurhulumente athathe inxaxheba ekuxhaseni imbongi zeli. Ndingulwandile Mbulali eMthatha. Umvikeli asikhumbuzeke ukuthi lezi indaba uma zikuphuthe lapha uzoyithola ku-YouTube ngena nje kuyo uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba. Sibonga siyanconcoza ngokwenyusa ngegidi engaphezu kwe3 isibalo sababukeli ku-channel yethu yakwa YouTube. Nisale kahle.